Ibushukile nombolo. Okay, nginenkinga serious ngokay. Okay, akasafuna ukwehla esikhundleni. Okay, akasafuna ukwehla esikhundleni, ubusy. Akasalibambi nocingo. Kodwa ke ngibe nenhlanhla enkulu kakhulu namhlanje engehlele ekuthenini lapha ekhaya komunye imizi yakithi olapha eMzinyathi. Ngaphike khona ngoba sibhizi nje sigamenye ukukhula. Silungiselela umcimbi omkhulu ozoba ngesonto nge3 olapha eMzinyathi eNanda aphesheya nje kwasekhanyeni. Ngaba nenhlanhla ke mina ngathi mangabeke kwakheka lapha emzini kaBaba kwaba ukuthi bafika umakhelwane bonke kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke umkhulu kunabo bonke ubaba inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu. Umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane ntanami ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona. Uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka. Ngiyacela ukuthi amachunu ayivule izandla. Ngajabula ngafa ukuthi lapho nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ilungisa isimo esokuthi ngicente iceke ilungisele ukuthi imbali zonyazi esikwazi ukuthi umemulo uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke cabanga usobe sinazo insizwa lapha umjulist insizwa uLimiti mfokanala uNuba ngoba uNuba usenhlizweni enkulu komthanda kakhulu uNyazi lamthanda uNuba uzobe khona umthandeni iGqokamelisha ezobe khona bese kuba umfowethu uSjava yona abantu phela uNyazi elingicelele ukuthi phela hayi kungakuhle phela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalelise ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigida ke mina umakhelwane wami ngwaphosa itshelifiki ushaye ukuthi ake ongangintaba impela uyasho uthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi inkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu lokho kuyakhuthaza ngoba ukwenza omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ube sikwenze nangelinye ilanga. Mangabe ke esincokola ke nomlomo wasezulwini ke usiyabuza ukuthi hawu ubuyeni niphesheya kithi mina ngibuye ngesonto baba usethi ke cha isikhundla sakho usilandele nikhe cha ngase ngimceba kokhe ukuthi cha baba okay akasafuna isikhundla sami sithi ke inkosi cha akeze la ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho abuye afika la azosibuyisa isikhundla. Okay ke naye singaba khona naye ngesonto lapha ke emzini wenkosi ikhona iparking amachunweni January bese ke sehlela ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle impela kodwa ke okay naye useyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela ngoba hayi amabamba futhi bayakhala abantu ngawo okay bathi udludu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano okay ucebile kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho befundisi ukuthi okay wadla inkukhu seyiphutshukile lezo ndaba hos zoqula amacala akho okay unjalo nje cha ke buyisa manje isikhundla sami buyisa isikhundla sami futhi ngiyafisela okuhle kodwa mntaka baba ngoba ushaya amaphuzu abalekela kakhulu kade uphethe ngobambisile wakhuluma ngendaba yamalobolo ngoba besiphuma nje silweni sihamba nomfoka amancinza ke umeli uSumfoka Zondi ke umongameli weBusiness Forum in South Africa ke aphinde futhi abe ingxenye yobukhosi bakwaZondi ke impela ke bizwe isilo samabandla wonke ngamphelezela ke njami njengomunye wawo top 6 eNdlunkulu yakwaZulu nami ngise committee eliphezulu eNdlunkulu kaZulu ngakho ke kubalekile ke ukuthi ngiliphezele iqhawe lakithi kwakhuluna izinto ezinhle neziyaphambili nezothuthukisa isizwe sawuphunga namageba kuyiwe phambili
fikeke lami ke ngaliputshuza ke lelo daba ukuthi ewu impela ibamba lami lapha bayede likhalile ngamalobolo nami futhi impela ayi angifuni kumphisa ngoba insizwe eziningi ke ayiganiwe cha kwabanjalo ke sathi ke isilo cha sizohlala phansi libukisiswe lelo daba ngoba vele kwakuyisinqumo sobandlululo thandile igama elinjalo livela kungakayidaba injalo nje kanza kwethu emveni kwalokho ke bakwethu ngifuna uqonda ngqo iqondele emkhanya kude ke ukhansela umdaka okuyimeya khona intulo le imeya lapha emkhanya kude akekho kungazi ukuthi ubaba umdala usopolitiki omdala lapha kwaZulu abaningi bangangamazi kodwa uyizi traditional politician laba usopolitiki abanaka kakhulu intuthuko emphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ba understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani zemphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo bathi bahlula abazabahlule nayinkatha etihambisa uJojo Tank odwa uJojo Tank ukwenziwa idile lomcimbi elingaphezulu koJojo Tank aba100 ibudget yalo mcimbi kuhambiswa uJojo Tank nembuzi embili nejingi inkosi ubani isijingi ngoba vele batholile abantu banezungu manje bahlele emakhaya abasebenzi uthola ibhasi lamahala lama food parcel vele kuzoyiyo lo mcimbi yabona bese kwenzakalayo ongeyona into wrong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle namanje ke umdaka ke ngitholile lapha ukuthi umkhanya kude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile iphutha lakhe elikhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time umkhanya kude ube ne instability engaka politically yabona okusho into abantu basemkhanya kude nabo khona abangakwenza kahle ngoba umasipala njengomkhanya kude kunenkinga engaka yamanzi bese balekile ukuthi kube ne stability ukuze sikwazi ukuthi iproblem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzo lonke imali fanele ayifake engaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa akufananga khona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kule masipala lo bathi ephethe uthula sizwe uyishaye ibhuku imali yakho ethenga ospa akaze nje inhlobo nje eze lutho akuholo kholo ngisho ithishu okushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho imali yakhe yokuthula sizwe uthenga umasipala usuku nosuku lenja le idatha liyabheda ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshola ngakusasa ngiyosho ngisho ngishelibeni ngoba umuntu mayiphethe uyabheda nje angalo nabukeliso ontuli bayamsaba nama kumena ngathi ubeya phesheya nontula nje balekile phesheya lapha exa kwezinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende ngokuya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucacise mawupepenyeka nomqhashi wosomabhizinisi abathize ungasikhumbuza uNdebele owanikezwa osonkontileka imoto ye1 million lalisabatshazwa ngalezi ayikhathi 30 million lalisabatshazwa anoma kokuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje unduna kula kwaZulu yabona ngoba lento yoba omakhaya idlele iwrong uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka thina sasumlando kade sasibuka sithule nje yakhumbula ngo2015 engena kwaSABC3 News uDokotela uZweli Mkhize ezodefenda iproject yakwa National Department of Agriculture ethi umngakho ithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake there was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into enjalo msawudlala ngathi sibadala manje ayikho into enjalo ayikho nje ifana nje lento yasho baba uZuma
ebuzwe indabeni BBC News kuthiwa uDuduzane njoba multi-millionaire nje uDuduzane kwenzakala kanjani ukuthi aqhamuke vumbu nje usebenze kanjani le mali engaka senayo impendulo yakanqamalala yaba labo kudedengu phakathi njengoba bonke abaholi yaba labo kudedengu phakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own a son of the president on his own climbing the ladder to become the millionaire is questionable. Wake up, young people, wake up, South Africans. And the card is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. It's in the lazy. Now we are going to asilindele ukuthi ungadakwa blue light into a level yokuthi uzuthatha imillion laba kokubentela uwena uthi wena kuphenywe ntuli kuphenywe udaba lwe youth fund ukuthi yenzeke kanjani obani uthole kanjani nobani uthole kanjani kodwa utholakala wena uthola imillion uspend imillion ngeholiday lapha unknown. Mina ngihambe kwaguga amaqakala ngibheke eMelika ngijika amazwe awu20 ngivakashiswa emazweni engingawazi phethwe umkhuhlane international flu ngiyama ngibhlungu isifufuba la ngihogela imoya yakothoko emakwelekweleni ngihogela imoya yako Italy Rome ngihogela imoya yako DRC lapha empini inuka ikhwaphu airport yakho inuka ikhwapha ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Masimbe airline to Ethiopia airline. Come on. Ngaqala mina uthi khona igule ethandwa ngalolu hlobo. Ngizangagibele Tuesday kwesigule esingakanani. Wathatha umbhede igule zo6 kwabe kumbhede wesigule ngaphezulu lo dokotela basibasikakile lapha siqintselo la ngakithi. Ngithi mina bamsengana ubusiness class lo muntu. Yabona ushintshwa khona la. Shame. Hey, ngibukela khulu. Hey, let me touch that up. Kodwa khona bahamba ngama-business class, ngama-Emirates, ngama-private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Ngisuke lapho-ke ngiqonde ngqo. Umama unamagugu. Simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekholele eGoli kakhulu kodwa kuyafika lapho kwaZulu ke yazinza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 ubhizi khankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009. Come history ngiyayazi izinto ngiyazazi angifundi iphepha ngifunda pen yila konke nje kula konke kuphukile inombolo ngishike mina unomagugu nobe phafa nje ngiyaphafa ayotshela abantu advisor bathi ayibaqondalisa awuyaphafa bamthukela hayi awuyaphafa hayi ngiyahleka mina ngiyantshela ngibuyile khulunywa amaphuzu la manje qondwe ngqo amaphuzu njalo nje emva kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga health care city oqala inkinga ziningi lapha kwaba nenkinga yamathenda ama-security omantshinga abagade ibhedlela kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda akhona ahamba kanjani ngokwe-authority yabona. Sathula ke sabuka ke sathi mangabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile sabuka inkinga eningi kodwa wakhombisa ukuba nophawu oluhle kwi-first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo. Kule second term asikaboni ukuthi ubuphase kwenzile nangakwenzanga kodwa sisabuka nje siqolozele kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile i-report yezinto eziningi esiyiphawula abantu oluthinta including nento ethinta uJesinta Ngobese uMrs Zuma
intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo yasebenza nalapha engithi mina Jacinta ngiyakubongela well done ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi-freedom charter nawe constitutional yezwe enethi freedom of speech uyakhovwa thiwe yiba umkhovwa la ekhaya umthetho cha akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process asebenze platform ongeyona yakhe ufese inhloso zakhe kodwa wena uzange ukwenze lokho ubu exercise i-right yakho eceleni bona base beyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni base beyiqhelelanisa nawe which is totally wrong ukuthi bakuxoshe ngizwile kuthiwa ke kube ne-influence kamama uNomagugu akumfanele lokho mina ngokumazi kwami akumfanele lokho futhi nawe uphikile kwa SFM ukuthi ungenzeka ukuthi kunensolo njengalezo singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona bese ngithi ke mina emashini yakho yokulo namakwelekwele asiwafuni vele afika noMandela wazwaganwa khona asiwafuni siwabekezelele Mandela lo owasenela amakwelekwele yabo nawo amakwelekwele kwathiwa hey labo baba benu bahlale emazweni ethu baze baganwa khona abanye amakwelekwele ebagcina bebezala ingane bezalela ema-exile uvele kwenzeka lokho ngiyazi kwenzeka so ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde kodwa indabeni yama-health sector asikhulume iqiniso bakwethu kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni uhlangana nomuntu eshayiswe imoto mhlawumbe yakwaba hit and run uphuka umlenze noma uyaphusa phefumula umuntu ulimele awubuzi igama awubuzi isibongo uyamsiza umuntu maye ngiyikhwama lachitheka lapha uthatha ucingo ufonele ambulance noma ufonele police station uthi liphuthumane nangomuntu usaphefumula is a primarily health system that is gazetted by a World Health Organization and the international law and the general behavior of humanity. Ukuthi umuntu mayidinga usizo lwezempilo uyamsiza. Ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela ngakhulumi uyasizwa ngokwezempilo bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona bese buza ukuthi for a record Mr. Sibanibani siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonele esekhaya eze namaniningwane yakho kodwa esesizakela umuntu kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakala nangokwempilo yebo baningi kakhulu nale goli nje u90% bathi u65% wamafayela abantu bangaphandle bathi ama-undocumented illegal immigrants wenziwa yini uma bese batholele undocumented bebalapha bese beyobathatha bebafaka etruckini behambe emakubo ngoba phela uNomagugu akasebenzi kwa-Home Affairs akasebenzi kwi-military akasebenzi kwi-security cluster uprovide i-healthcare system which is fine for that yabo kokunye abheda kukho kunendaba nakho uyisanganele lokho kuba yisanganele yona if it's a political affiliate I don't care but thina all we need is a care system ngiyamangala ke ngenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu uthola kuphuma amathenda oqala ngesikusho lokho ngifuna ukusho ukugcwala umlomo lokho hayi bafowethu hayi mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into uyithenda akaze ngihluphe ngisho ukuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-apply lethenda ngiyimpungushe nje phila engamazolo yebo kwasho umasondo ngidle ingxaba namazolo ngoba yini na I zoom in zoom out to these things fanele uhleke into engahlekisi kulento le uhleke into engahlekisi kulento wesibili uvunyiswe okwesibili ucompromise and all people abanamathenda usibanibani wazi usibanibani azo usibanibani kube linked akekho umuntu owathatha tender document wa-apply baningi abantu engibaziyo mina
nabazihlobo zami begijima nama-tender document kuguga amathayi bethi siboleke imoto benze ukuthi akaze noyedwa kwawina kushiswe impepho emakhaya kulalwe phansi kwabansi kuqhamelwe nama-CV ukhishwe inkulu imali ingane igijimela kumasipala weTheku udu zithi ifuna ukuqashwa lutho uzoqashwa ubani wasana nobani wasana nobani thandazela mahala bogogo emakhaya connection baba ukwatoti la ngithi mina ukukwazisa ne-corruption akavela uRamaphosa ayisayinele ibe semthethweni ngoba lezi zinto lezi lokhu dark and diving sibe sizazi senzeka kanjani senze uyithutha nathi siphinde sizenze iyithutha ngihlala ngibheka phela nini noma yinga nje weyiqhaza amathe ngiyanibuza nje lalapha ama-CV u2 kubantu aba-1 million only 2 people who can get employment just fair ngiyakutshela buka ngiyakutshela nakhona uyoba ucile ishaya indukwini futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani ulile bala Hlamuka hosi ubuyaphi kwa TV awukwazi wakhuluma unjalo nje Hlamuka oqala ulimi ukhuluma umlomo ngisho umuntu ekhuluma nawe futhi aphathe isambulela uthelana ngamathe awukwazi wakhuluma uyaphi awuthumi ngani noma spokesperson resign wa resign enkampanini yakini yakho wa resign hayi ngithi bela weHlomuka nje mina baleje la amafayela ngicwanike kahle ngoba ukwazi ukukhuluma wala ngcono ngifundele phansi nami ngithola into ozongitholekela ukuthi kwenzakalani ngoba siyiphathele thina manje ingane zilambe kanje kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona kuyiqiniso okurongo kwenzakalile kuwe Hlomuka kuwe thanda uxolo sabela ngiyingibiza usibalo mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emachunwini asikhuluma isithulu la sikhuluma politiki sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa kwabantu ungangidumaza so manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja bese mina ngingenawo ama fact I was in overseas guys mind you I got international flu so now I'm waiting for a report ukuthi kuhamba kanjani ngoba manje la vele laKwaZulu kuna parliament vele kwaZulu kuna qembu eliphikisayo uphandle siphathele ngakho ke uhulumeni usezandleni zami usezandleni zami ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho angibesabi laba ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwe Premier's Cup emhlathuza zavala eminyango ngathula ngayibuka nje kona kuye kulengisa itshebe lapha lesi isiphihli lesekuthiwa ulo umuntu omuhle ekhawula sisebenza ipolitics sathi I was declared as the #1 enemy of the IFP therefore I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka-MEC ka-Arts and Culture ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la ngithi mina bhukhela izingane amabhanoyi ngihambe ngohlangabeze izingane ezenza isport ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse and drugs abuse and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Angindaba ke mina ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila le khona ukuthi abawuqhamuka ngiyazi mina awona abawuqhamuka khona abawuqhamuka ngoba nina ziphuphu inyamazane eqhamukela ehlathini anginibangisa emathendeni anginibangisa imina koko ngumane stame ingane lawa kuthiwa nibanga manje nibanga manje stame ingane esikoleni uthi ubani ozofunza ngaphi ingane ubani ozofunza ngaphi ingane nami ngifuna ukufunza ngapha hayi nami nomfazi wami uyakwazi ukufunza ingane abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana akho ngisho opposition in this country because khuluna nabo phansi to yena woza la hlala lapha khonkotha ka mawuthanda we don't have a country we are in the mess of God I'm telling you straight we are in the mess of God
Tuli sesikubuye kakhulu uyirobot. Siyazi ukuthi you don't have absolute power as indunankulu. But ilegacy yakho, don't kill it. Don't be corrupt. Ngoba thina sikwazi ucorrupt. Don't kill the legacy of to be in the record in a historical leadership. You are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina NC yegalugwala NC. If indaba ye GPU le does not work for you in this province, ihlulwa yini uyigaqaza phansi lento liyimele ngoba vele ninkinga zenu nahambe no regroupa kabusha izama ukhetha abahola abaphilayo ibuyele ekhaya yabo ngoba mina ngiyabezenza abantu belwa nathi bethi indaba ye ANC fila washo wacima usala malahle izigebengu washo wacima ohunta ufala nsene umuntu ogxeke ijele uthi ayejele udodwe indawo abantu abaphakathi ijelani nalutho indonga nje ungafanga ngisho inkonzo iNC mina ngwazi wami ayinalutho indaba inabahola basuke bephethe ngaleso sikhathi ngoba ngisho singavumelana manje ukuthi okay NC fuck off it's fine but who else izolo uthathaphi ninike iphara laselipompo ninike iDA ninike bani MK silende ubaba lizoshona phizo ngiyayibuzela ngoba abantu abamnyama bahlakazwa ngabomu once abelungu babona abantu abamnyama behlangana betholakala kathi bafuna uassemblisha bebe into eyodwa then they make sure ukuthi bayahlakaza at all cost bayahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikangizwe uphethe izwe njengamanje uzobuya ne report ethinta umkhanya kude uthula sizwe lapha emkhanya kude uyeko masipala abaningi uyogxambukela ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala wasemkhanya kude ekubeni umdaka enza kahle umdaka so far so good ugadile nawe bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba bankrupt ongaholi ngisho abantu khona na iZululand na iMajuba na ulokhujana iJozini lapha wafaka khona inkuzi yami lapha nishayile ngoma andisisha le mali yabasebenzi engakubeka khona kabi yami ukuthi ifile manje angisezwa athi bathi hayi bulungi la womthonjane kuyabhetha abahola abantu Friday file ulo baba lophethe iZululand njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni akhuza izakha kaxele uqhubeka nama event velelwe ushembe uvelele ushembe amanga laba bantu bempintshana lapha beguqe beketuke beze besuze lapha bethi bazobeka inkinga bengcole hayi kaza hayi njalo nje ngibonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eFryhead umfana bethena ubhizi yaphusha umhlebi yamcimbi ngiyawuthanda ngiyawusupporta futhi eMpumalanga dithelo kamnandi lapha kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September ngiyawusupporta kakhulu engathi ngaqhuba inkulu impumelelo yamcimbi ngoba uFaransini Roots engibengiyisebenzela kakhulu la kuhlanganiswa khona inhlanga ezahlukahlukene ngoSpice la institute zaMaskandi ngiyibonile zikhona ngizobe ngikhona kulo mcimbi phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC inyanga yabantu besifazane izovalwa ngegiye liphezulu kakhulu kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena amaphinifa azobe khona amaphinifa is a dignified symbol of the woman the non-judgmental one so asipheleleni siyobaseka abantu besifazane ngoba nani endobe ningekho lapho manibuya nibuyela kuliphinifa eMalawini phenya lo liphinifa asambe siyolibuka before seliphele iphinifa yeah yes bese kuzoba impucuzeko ngomhla ka-30 na ikhona eThekwini sibeseka abafana bakithi bahlanganisa futhi banomlando omhla kakhulu iWorld Cup yomaskandi
sibe sekhona kube kuhle nje kudele konke kazakwethu ngiyangithanda babheki nami imini umongameli wenu imini inja yenu imini motherfucker wenu imini iskrikriseni imini black American motherfucker wait what the kubuke le nombolo ngavela ngaya uphapha kumuntu omdala ayisasuke le